Scan and QR code winner 25 rand. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 0, Chippa 0. I'm joined by Vuyiswa. Yeah, bo. Yeah. Yeah, bo. Yeah. Bathu kababutsa ki fake mona. Unkhasiphinyo bathu ba Chippa, Sundowns, li Pirates. Kunkha siminyo. Aminile bathu. That's why sidrowile. Angazi ukuthi funani Sundowns, angazi ukuthi funani Pirates. Kunkha siphinyo. Yakhohlwa. Hawu. Kanishayise ngomoya masidlala. Ashayise ngomoya. Asikhona uphefumula kahle. Asikhoni. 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 Asazi nobukuthi asazi nobukuthi fans ze Pirates ziphethe amaqanda. Asazi nokuthi fans ze Sundowns ziphethe yini. Yibo laba basilethile isinyama. Bona baka1 abadlali la eBay. Emela bakuphi emazini wabo babhekelele kuma TV basiminyele emakubo lo playground hawu umoya wabo nespirit sabo sahamba ngathi siphefumula bona manje. That's why hey man, hey. Hey man. That's why players ngakwazi bekuvila kazi opportunity yakhe ukuthi inkinga baphule iqanda. Ba block abafana bamabhakabhaka ba block into abaqhela ukuyenza. Mara thina singamakhosi asiphela imoya. Asiphela imoya. Siyabuya. Love and peace. Asini nabantu. Just talking with them. But them they are fighting with cause. Ukuthi ama Pirates ayenze ingoma yabo abafana bamakhosi banomona. Sinomona thina sinamona. Sabayekela thina ukuthi bayenze into yabo bayenzi. If badliwe nathi sidliwe. Amane sikhuluma ukuthi Pirates yenzeni. Thina sibashayela izandla ukuthi inkinga bangomakhelwane bethu. Bona base east thina singaba se west. Sweke lokhu yiloko senze lokhu ukuthi inkinga abase west sabe east. Thank you Kosi. Yebo. Thank you Kosi. Yebo. Wow man. Scan and QR